Abasolwa bebevele okokuqala enkantolo ngesonto elidlule. Babhekene namacala amabili okubulala kanye nelokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. Kubo sekwengezwe nomunye futhi umsolwa wesihlanu obhekene necala lokuthumba. Umbuso uthi uzosiphikisa isicelo sebheyili ngenxa yokuthi impilo yabasolwa isengcupheni emphakathini. Kusenjalo amakhulu abantu abuthane ngaphandle kwenkantolo ebhikisha ekhuza neziqubulo ezithi Black Lives Matter. Abanye babo bebezama ukuwisa ucingo okubiyelwe ngalo enkantolo befuna ukungena ngodli ngaphakathi. Abanye bebephethe amatshe beshaya amaphoyisa abezama ukubahlakaza ngeinhlamvu zenjoloba. Bafuna ubulungiswa ngokubulawa kwamadodana akwa. Amadodana akwa abulawa eyofuna umsebenzi epulazini ngesonto eledlule. Angcwatshwe eEastern Cape ngempela sonto.